umfundisi uNgidi lona wala eMaqadini wagcotshwa ngo-1984 January 21 entabeni. Njoba sila ngizochaza ngomlando wale ndawo. Lana sifike la ngoJuly 1 1979. Ngo-1980 inkosi Nangayezulu yaqamba lemgwaqo njoba ngimi la ku-Y Junction. Bheka lo mgwaqo oqhamuka erenke okuthiwa uMphathe City Road okhuphuka njalo bheka liyosha phezulu. Kusuya brancha la ushonele udlule izansi kweTemple. Kuthiwa uMandla Kayise Road. La ekhoneni likaMandla Kayise neTemple uJG Road okhuphuka ubhekele uyongena ngaphakathi. Ngale kweTemple Mangalonkulu Road. Ngasenhla kweTemple u-AK Road. Umgwaqo osuka kulo uMphathe City Road obranchayo odlule eSipholi ubizwa ngomkhawe Road. Njengamanje semhlanganweni omkhulu obizwa ngokuthi umhlangano kaShembe uqala konyaka kaNkulunkulu. Hayi uJuly ngoba uJuly angimazi ukuthi uJuly wathatha umhlangano angikwazi lokho kodwa le mhlawumbe yafika bani noShembe. Ngiyabonga.